Sanibonani nina baseMzansi Afrika. Siyanibingelela namhlanje ngalolu suku olubaluleke kangaka, usuku lukaKhisimusi. Njengoba phela sazi ukuthi kusasa kuyobe kugidwa kujatshulwa ngokuthi selifikile leli langa elidume kakhulu. Sikusho ke lokhu egameni lomkhonto wesizwe, inhlangano ekhule ngokushesha kwisimanga, ineminyaka emibili kuphela kodwa iyona esihamba phambili. Eyisibonakaliso sokuthi umuntu omnyama ufike lapho khona athi kwanele manje, asikhulule indlu emnyama. Siyanijabulisa ke nonke, bonke abantu base South Africa, ayabamnyama kuphela, wonke nje umuntu wase South Africa, ukuthi usuphinde wafika uKhisimusi. Sinenjabulo, nginifisela nonke ukuthi nibe nempumelelo, ingozi zingabi khona, kubuswe kube mnandi, ikakhulukazi amalungu umkhonto wesizwe party azi ukuthi kufanele ukuthi ayiphathe kahle ngaso sonke isikhathi. Sifisa ukuthi intsha ikakhulu, okuyibona abantu abafikayo manje ngumfutho omkhulu ukuthi bafuna inkululeko egcweleyo, basebenze kabanzi. Uma senza lokho ke, ikakhulu intsha, asazi ukuthi kunezinto okufanele ukuthi sizikhethe njengoba sishintsha izwe nje. Siyazi phela ukuthi emhlabeni lapha kunezinto ezimnandi njengeziphuzwayo ezibuye uma abantu sebephuzile ebese beba nento abangayazi ukuthi yini le, ebeza uma behamba badidizele, bashone ngapha nangapha, ngoba kusuke kusho ukuthi utshwala sebungene bonibona igazi. Intsha ke kubalulekile ukuthi inciphe ekuphuzeni, ngoba intsha iyona eyikusasa lethu. Uma ikusasa lethu lizophila lisentsheni, kufanele siyiphathe, sihloniphe, singenzi izinto ezisenza ukuthi sikhohlwe ukuthi singobani uma sesiyithathile. Ngiyazi ukuthi abaningi abayithandela lento ephuzwayo bazothi uyabheda lo. Angibhedi, ngikhuluma iqiniso, ngoba utshwala buyamdakwa umuntu, bumenza ukuthi akhohlwe ukuthi ubani, akhuluma angazizwa ukuthi uthini. Asifisi ke ukuthi intsha iguge isencane, ngoba mayenze njalo baguga besebancane. Uma sesilithathile izwe siwumkhonto wesizwe, sizoyishintsha izinto eziningi, senze ukuthi sihlonipheke njengamazwe onke, senze yonke into efanele ukuthi yenziwe. Sikusho ke lokhu ngoba siyazi ukuthi ziningi izinto ezishayisanayo, kodwa kufuneka zingashayisani, senze into eqondile ethe ngqo. Njengoba sifuna ukuthatha izwe, asizimisele. Ngeke ukuthi ufuna ukwenza into uphumelele kodwa ungayipractice, ungakhuli ngayo. Kufanele ukuthi ukhule uzazi ukuthi umuntu ofanele ahlonipheke, ahloniphe abantu, asize ukuthi leli zwe lakithi likhululeke. Awu, ngikhumbula abadala babethi Zulu, wesakhumbula ukuthi babethini, ondlela zimhlophe. Nathi ake sibe njalo, sikwazi ukuziphatha, ke sishintshe nje njengoba kunamhlanje sazi ukuthi bonke abantu bajabulile, kungabi khona abantu abazolahleka ngoba bese bethinte amponjwana, bengasabona emgwaqweni, bagayizwe imoto. Asibe yilento esiyiyo ngaso sonke isikhathi njengesizwe esimnyama ukuze sikwazi ukuphumelela. Izizwe eziningi azilimali njengathi, noma ke phela kusho ukuthi sibaningi ngokuthi sibangaki, kodwa yithi esitholakala njalo nje Kuthiwa awukulimala abantu abangaka, kwalimala abantu abangaka. Kodwa abanye abantu abayezinye inhlobo lezo namba ayiveli. Kubalulekile ukuthi thina ndlemnyama asizivikele thina. Siqonde sibe ngabantu abaziyo ukuthi kunekusasa lethu kanye nabantwana bethu. Niwudle kahle kuKhisimuzi ube mnandi kodwa ungabi nezinkinga. Sinifisela okuhle, sinifisela okuhle nangenkathi sokunqamuka unyaka, sokuqala unyaka omusha. Ikakhulukazi lenhlangano ethandwa yiwo wonke umuntu lapha eSouth Africa, uMkhonto weSizwe Party, iyona ephethe ikusasa lase South Africa. Noma bayathanda noma bathandi, injalo lento. Yithi yithi. Awu siyabonga, nidle kahle uKhisimuzi, nijabule, ingozi zingabi khona, kube mnandi. Siyabonga ukuthi sithole ithuba lokuthi ke sikhulume nani nonke kalula ngento ebalulekile yokuthi asibe yithi njengoba sasiyisthi kwakudala ngesikhathi seLembe, ake sibe yithi namhlanje. Siyabonga Dlemnyama, siyabonga kubo bonke base South Africa. Thank you.